Kunomlandeli kakhuzani ovezela abantu abangazi ukuthi mawuthi umlandeli wama-Blue Nation ubonakala ngani. Mina ngishaya abantu ngincika nezimoto manqhamu abayakhala abantu asha hamba kahle kodwa majongo kuhamba kahle inkabi zami thina asandile ngokukhuluma asandile ngokuthuka abantu asandile ngokushaya abantu asandile ngokudelela abantu sande ngoba umnandi kuphela nanenhlonipho ke yabona uma umlandeli wendlamlenze unodlame noma uthuka abantu ngifuna ukukutshela uyena umlandeli wendlamlenze ngumzinzisi kahle kahle ngoba thina sithuka umuntu thina sidume ngothando nje ukuthanda abantu nenhlonipho ke yabona inhlonipho sinayo neqiniso futhi siyakutshela kodwa ke ngiyazi ukuthi iqiniso sizwe sakithi kwesinye isikhathi kuba sengathi inhlamba kwabanye abantu ngoba bengalijwayelanga yabona umuntu uma engajwayelanga iqiniso ubona ngathi uyethukwa kanti nje sobe sikutshela nje iqiniso yabona kuhle ukuyiphatha uyijongo kuhle futhi kwamukelwe uyijongo yabona manje mina